usubabizile. Yebo. Nibabiza niyaphi? Sibabiza abazalwane abazongisiza lo bangikhulumele Bakusiza nawe. ngani? Wena njengoba uthi ngigitshezwa wuwe wena. Ehhe. Yini ongisiza ngayo wena? Nginemali yami, ubaba kwami uyahola, ngingasizwa wangisiza uwe owasizwa yimi. Wena njengoba imi, njengoba usebenza wena usebenza ngami. Yes. Awuzulokhu ukungitshela ukuthi mina ngigitshezwa ngigitshezwa wuwe uma kunjalo. Okay. Umuntu uyalufuna usizo ngoba exakekile. Mina ngixakekanga Shuthi wena sisi everyday wena uxake uyaxakeka wena. Eh mase sisamlinda awuqhubeke sisi. Hawu. Ubusachaza la ukuthi uma umgibeza ugitshezwa wena umgibeza kanjani awukusihlaziyele leyo yokugibela ukuthi umgibeza mhlambe mhlambe mayixakekile noma mhlambe yinto nje oyenza everyday. Bhuti sekuyafana ukuthi ngikwenza everyday kwaqala kancane kancane. Awu. Ngiyamgibeza athi ababhuti waqala kanjani? Okay yabo uma kuphumisana vele uma nisebenza kunye futhi ungekho kude nala nihlala khona isitobhu siyi-one. Niyakwazi ukuthi vele nikwazi ukuthi okay sohlanganela la esitobhini siye kunye emsebenzini. Manje usisi kwaqala ukuthi athi ngangicela ngimsiza ngazi bi kwakwenzeke njani imali yakhe ayiphelele. Vele ngoba ngifake emsebenzini bhuti nami ngeze ngale-ke futhi ngiyabona. Mangase wale ngabe ngabe uyidonsela amanzi ngomsele. Uyabona bhuti. Manje ngathi uthi ngimsize usisi. Manje ngiyabona sisi bhuti ukuthi kuyakuqhubeka kuyakuqhubeka usisi hayi yena ufuna ukuthi makagijezwe yimina. Wena La indoda yakho isikhona. Wo. Wena ufuna ukuthi uze la ekhaya sikhuluma umlomo nomlomo. Uzungilethela igora. Funa wena wena kukhulunywa ngegora wena makukhulunywa nawe. Uyabona manje ukuthi Imake uphezulu wesisi. uyabulela. Bengizobe ngize kwakho mina sisi. Angikwazi ngisho nokukhuluma nawe emsebenzini. Awu, uya ngiyakwazi kodwa mina ukukhuluma nawe ngikutshela hamba usebenza phezulu. Ehhe uyakwazi ukukhuluma nawe. Wena uhlulwa yini ukukhuluma ngaleso sikhathi? Makukhona inkinga onayo. Mina ngakhuluma nawe ulokhu ungistopha ukhulumela phezulu. Imali. Yonke into wena ufuna ukuthi Webhuti. uzwe ngawe wena. Lalela-ke bhuti. Hayi bo. Lento akhuluma ngayo into engekho. Hawe Uzwa ma. ngithini? Njengoba umuzwa naye uthi indoda yami iyasebenza. Hayi ngiyakuzwa. Ngisho ngathiwa ngixakeke kanjani. Ngeke ngixakekele kuwe. Hayi bo. Imake. Ngeke ngize ngixakekele kuye. Shuthi ke sisi ke Hayibo. ushuthi usisi lento ayikhulumayo amampunga. Awu, yiwo impela. Yiwo impela. Sisi. Noma ungakhala uyazazi wena ukuthi imali yakho uyidlaphi. Ngidla Uyazazi. Khuluma. Uyazazi. Ima- Wena hleli ngizwe indaba zakho wena ngama weekend. Uthi ujike epotini wena. Hawe ma ngiyaqala le kuzwa ngawe. Wena jike epotini. Ima Namhlanje imi. Ufuna ukungikhokhisa izikweletu zakho zokuthi uginqike epotini? Imake wesisi sisi Ungafuni ngikhulume. sisi. Hayi ungakhululeka Ah, ungaphutshuza. ngizoyikhipha indaba zakho. Phutshuza. Khuluma. Ukuze Ngizozikhipha. ukuze si understand nathi ukuthi Funa kwenzakalani. ngikhulume. Usisi usisi Uza namakhamera wena la. Ehhe. Uzokhuluma ukuthi mina ngidla imali yakho. Shuthi ngidla imali yakho phela ngoba uyangigibelisa. Udla imali yami vele. Wena bo usandile njengoba uthi angithule ngingasho ukuthi ukhipha isisu. Ngiyacabanga ukuthi njengoba ungizela namakhamera uzoyizwa leyo ndaba. kodwa Imali. usisi manje le lento osuyisho kodwa mase sibuyele Hayi. emaqinisweni ayikho fair. Uyeyisa wena. Ziyahamba lezi igora zakho. Uyabona ke. Shuthi ziyobambana-ke. Angithi wesisi. Oh, ngoba uhluleke ukuza Ha. ngamandla akho ubona ukuthi uze ney'gora ngizokusaba ngoba ufike ney'gora Bhuti yabona ukuthi ngizosukuma unjani. manje Imali. Ngiyabona ukuthi iy'gora zakho Imali wesisi. Yipho oyifunayo. Imake nga imake Imali ngoku. manje. Ima sibuyele emuva. Uthe wayibonga imali wamnika. Ngamnika bheka imali yakhe. Kanjani? Angikunikanga imali yakho. Wayi imali wafika wakubonga wazombuyisela. Wafike wabonga Hawe ma. njengokuthi ngamfaka emsebenzini. Mhm. Ngamtshela ngathi sisi sibantu siyaphilisana. Ayikho ke lento. Ngambuyisela imali. Imake wena. Oh shuthi nikholwa yena. Eh cha. Eh wena wena. wena. Nikholwa yena? Eh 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 mina ngiyayibuzela wena. Wambuyisela imali yakhe. Ngoba ngingathembekali. No sengiyibuwena. Cha mina ngibuza wena. Eh eh nami mina mina sengibuza wena ukuthi wambuyisela imali yakhe. Ngamnika imali yakhe. Nini? Wena wawuzobonga nini? Hayi sazoqhushwa emabeleni ubonga la into engapheli. Sabuya Hey, sibuya ngibanga into ngigibeza engapheli. futhi. Wesisi. Ngibanga into engapheli Wesisi. ngibonga Hey, wena. kodwa sinendoda eyondlayo ingane. Uyazi ukuthi yazi Hayi ukuthi wena. sisi wena uyafana nempungulu. Uyayisa wena eh? Hayi. Uncela igazi Uyayisa lasisi. wena. Hayi. Wena Sisi, uyayisa sisi. wena. Woza. Sisi. Ha. sisi, Hayi woza. Yini inkinga? Uthembeleza igora. Cha. Themba igora. Hayi. Ngizokushaya. Nangaphandle singabambani. Angithi Oh, uthi nangaphandle ingabambani kodwa ufike Singabambana. negora la. angithi angithi ima lalela. Kodwa la ekhaya yimi owaziwayo. Oh sisi abelungu basuke bekubuka phela. Wena ucathi masuke uqhethile lapha ya umfonyoza basuke bengakuboni. Oh, ngimfonyoza ubona umzimba wami ubona ukuthi ngimfonyoza ukudla kwabelungu. Ah, Ngoba kwami wena uthe Ngiyalapha mina. Mina ngiyalapha. Ima sisi. Ngeke Sisi. ngondliwe lo mina. Umfonyo ungamfonyoza impahla wena usuthatha futhi mina ngithe Ukhamba umfonyoza ukudla. ukhuluma wena. But aba uhleze landele Wena. Uyangi-orderisha usungenzeni. Sinesipho sekunje la. Bani sekunje la. Kunje la. Kanti aninikwa Sengiyena. lonke umsebenzi ofanayo. Sinuka umsebenzi ofanayo. Ani- a- a- Senguyena umlungu nguyena ozwayo ukuthi la sekungcolile. Uyena ozwayo ukuthi la idust sekhona. Ah, kunjalo manje. Semva kwami wena uyakhomba, uyakhomba. Cha phela cha phela vele. Kwamali loyidlayo wena. Loyidlayo. Ehhe. Afuna ngikhulume. Wesisi. Ngizokhuluma. Ha, wena. Sisi. Iyona uthi Ngizokhuluma. ngiyasebenza kaloku. Nawe usebenza ufane nami. Angisebenzi mina. Uma Ngiyaxolisa uyasebenza. mina. Angishilo kanjalo. Ngithe nawe Udla amandla akhe phela ma uma Angidla amandla akhe. Ungaba Ngidla amandla Unjani? indoda yami. Imali. Ayawakhe. Wesisi yebo. Akadla amandla Imali. uhola amahanda nje ayikho into oyenzayo. Ima. Ngoba uMessi Smith esazi isiZulu. Usufune ezwe lezi ndaba ezikhulunywa la manje. Uzozizwa kaloku. Ufuna meyibona lento ajabule. Kanjani? Aqhubeke akuthande njengoba nina nibhizi niplan izinto ngale nenza izinto ngale. Wesisi. Ima-ke sisi before Fana ngifike nale mina baby belungu- shower niyenzile nangangimema. Nina. Hawu. Kodwa ngisebenza lapha kulowa mlungu mina. Ima ibingahostwanga yimi ngaloku baby shower leyo. Abelungu. Nahluleka ukumtshela Bekuwena khona ingahostwanga okumithisi. wuwe. Awungimi. Abelungu kaloku. Kona-ke ingenziwanga wuwe. Nahluleka ukumtshela mina ngibe ngisebenza khona. Wena-ke yini ekuhlulile ukuthi uyoyibuzela emlungwini ukuthi Ngizibuzela Yini kanjani? yini ungayi emlungwini yombuzo? Ngibona ngey'ntetha zakhe lo ukuthi bekukhonani emsebenzini lo. Akukho lutho engitshelwayo. Futhi ngikubuza futhi mina Ngisho bengizofele ebhonasile, ngisuke nje mina ngibuze ngifakele ukuthi imali yebhonasi. emsebenzini ukwenziwe Wena, kanjena wena. kanjena. Emsebenzini sesine-baby shower ngoba sebenza kunye ngiyazi ukuthi vele naye utsheniwe nami ngayimangalela uma ngingamboni. Uyezwa? Ngeke ngisuka lo ngithi Hayi, mina ngangangangangona kodwa utshelwa yonke into wena. Hayi Kwa wesisi. amanga lawo washo Okay ukuthi wena wayengayicabanga isisi le ndaba ukuthi waye mina ngitshena yonke into ngifike emva kwakho. angithi Ingoba ngiyasebenza, ngishaya sisi. indlebe nje yabelungu wena ufuna Hayi, bathande wena. siyashisa. Qa- Imali Uyashisela imali yazi nasenze njani? uyashisana ney'ndaba zakubo. Kanjani? Ngingena phi endaba? Njengoba uncela igazi lakhe nje. wena. Angicelanga gazi lamuntu mina. Pho wenzani? Ngingancela igazi lakhe ungibona ngingaka engaka yena. Ingoba ungcela lona nasemsebenzini. Manje ngisebenza. ngikhuluphaliswa ukuthi ngincela wena mina. Ehhe. Emsebenzini ngithi usebenza mina wena uhleli. Ubungaze ungakhuluphalela uhleli emsebenzini wena yonke into wena umlungu. Angithi yonke into i-right wena ufike wena ufike uyonyomfa nje. kuphela. Umzwile bhuti utheni? Usuke yena ukuyonyoba. Umzwile bhuti utheni uthe kaloku indoda yakhe iyasebenza. Iyasebenza. vele. Eyakho yenzani? Isicelo 5 rand le emnyango sibambe inkunzi. We nini? Le yami okhuluma ngayo lala. Nini? Lala la. Kwesami isifuba. Ungabalo. Eyakhe ilala. Imali yayo. Ihambe Udla imali yayo. Ihambe ingene. Sisi. Njengoba iney'ngane eziwu-5 ingondli kwaye le yakhe ingayondli. Hawe ma, Iyondliwa yini? Kuba kubatshele lokho. Shh, iyondliwa. Wesisi sisi Iyadliwa. sisi. Uyondla ngani? Wesisi. Ngalowo mali asuke nayo. Le asicela yona emgwaqeni. Novak. Yeah. Azilime ziyetsheni. Yabo lo phaqa lo uzothola la. Hey. Ngoba Ngobani? Uyisilima. Hayi angithi ima sisi. Angithi uthe wena usisi ukhuluma amampu amampu. Manje why ke ufuna ukungishaya? Ngimshayela amakhamera lawo agcwele la nalezi igora. Ngobani? Uyaphi negora la? Cha wena uyamxhaphaza nje. Uhlulwa yini ukukhuluma nami umlomo nomlomo ngoba ezinye uyakwazi ukuzikhuluma. Okay, lalela sisi cela ukhulume naye umcele ukuthi ucela ukuthi ayeke ukukuxhaphaza, ucela ukuthi aphile ngamandla akhe. Acele ngamakhamera. Hayi. Elalele Kanjani? emakhamereni. Valani lento. Hayi.